Sanibonani babukeli kuzo zonke indawo enisibukele kuzona. Singama Afrika siyisizwe esimnyama besinendlela ebesiphila ngayo mandulo. Besine order ebesiphila ngayo mandulo. Bekunamakhosi, amakhosi ehamba neimboni. Now imboni bezidlala indima enkulu esizweni. Because yes, inkosi inendima yawo nomsebenzi wayo. But imboni were very pivotal or very important esizweni. Ngoba imboni beziboniswa izinto ezizokwenzeka. Imboni was spiritually guiding the nation and assisting amakhosi because yisipho sabo. Imboni ibibonisa izinto ibuyitshela inkosi, inkosi itshela isizwe, isizwe sizilungiselele for leyo nto ezayo ukuthi noma isifika ibafice be well prepared. Now sikulahlile konke lokho siyisizwe, silahlile the right order. Kodwa siyisizwe futhi sibusekile thina ngoba sinayo imboni, which is maybe abanye abantu don't see lesi sibusiso, abasihloniphi or abasiboni sibalulekile kubona. Sibusekile siyisizwe esemnyama kule era esiphila kuyona because sinayo imboni. Ngikhuluma ngobani? Ngikhuluma ngemboni ubaba uZwi-Lezwe Radebe, umthimkhulu, ingelengele ihlube lihle. Imboni yakwantu nayo esibona iboniswa izinto ezingakenzeki. Mningi umsebenzi wemboni ngeke ngiqede mangawuqala ngokuchaza. Kodwa namhlanje esize ngakho yilokhu. Njengamandulo imboni bezibonisa izinto zenzeke. Namhlanje baba uZwi-Lezwe kuningi akuboniswayo, not only izinto specifically directed to abantu or umuntu as an individual, but izinto of national importance. Izinto ezibandakanya izwe lonke ngoba ethunywe esizweni. Now kuyo yonke leminyaka edlulile ubaba makeqala unyaka uqala emanzini olwandle eThekwini, indawo ayiboniswa ukuthi kusesibonakalisweni. Unyaka makehamba nonyaka eya kuba khona izibonakaliso aziboniswayo ezimalunga nezwe. Sibonile khona elwandle ubaba eboniswa iCovid-19, cyclones, ziningi izinto ubaba ayiboniswe lapho zenzeka eziphathelene nezwe. Nakuwo lo nyaka mntaka baba, which is 2022, ubaba ukhona akubonisiwe. Ngiyocela ke usahlela unjalo wamkele le video yesibonakaliso semboni yakwantu ngomhla ka-1 January 2022. Imboni Dr. uZwi-Lezwe Radebe, the voice of the nation. Bona noma ngiboniswa igama, leli gama usi ukhona phakathi la. Mangicabanga ukhona ingathi kuno X phakathi, ingathi ngu-coex or K or something. K or something or coe something. Yeah, coe something or K or something. Liphakeme ke leli gama leli ilona ke impela igama abangikhomba lona, kusho ukuthi kunento ehlangane naleli gama u-K or something or coe something ezokwenzeka nje ezoba khona ezweni khona lelo gama. Njengoba ke ubonile mbukeli ekhaya, imboni iboniswe igama elithi chaos. Siyabona ukuthi ngempela lokho imboni ekubonisiwe, we are on the 4th month, siyabona ukuthi ngempela kuyenzeka ngoba imboni iyaboniswa izinto ezizayo. Yilokho kubalekile ukuthi imboni ilalelwe esizweni. Now asibuke from January up until now April is the 4th month of 2022.
ubaba ngoJanuary besemanzini eboniswa eligama elithi chaos. Now locally sibonile futhi between these months noma between this period sibonile abantu beqala ama organizations athile which those organizations ended up affecting isizwe sethu. Hence we saw ukubulawa kwabantu. Hence we saw xenophobic attacks ingathi ziyaphakama because of lesi simo lesi. Sabheke lokho nasi simo umuntu omnyama elwa nomunye umuntu omnyama. It's chaos mntakababa. Umuntu omnyama belwa nomuntu omnyama literally. La isizwe ekumele sibambane khona ukuze sikwazi ukuphumelela siye phambili kodwa sibona the opposite. Sithe sisabuke lokho okubhlungu sibuya nakho sibhekana nama floods eKZN. Hundreds are dead, and dozens remain missing after 2 weeks of record-breaking downpours. Here in this settlement, search and rescue is still looking for a 7-year-old girl. Mntakababa ukuhlangahlangana kwezinto chaos is very clear. Wena ongaboni awuboni ngoba uyathanda ukungaboni. Kodwa uma ngabe umuntu observant from January up until now lento baba uZwi-Lezwe ayibonisiwe which is chaos iyenzeka. Si confused kune disorder. Sithi masabhekele eqhamuka le masabukele eqhamuka le akusinto ezinhle into ezimbi. Nyaka usaqala early fresh nyaka usaqala kodwa kwenzeka zonke lento ezenzekayo. Now isho ukuthini yonke lento kuwe mbukele ekhaya? Isho ukuthi ngempela imboni ibalekile esizweni. Indawo yemboni is very clear and kubalekile ukuthi imboni zilalelwe. Ukhona othunyiwe phakathi kwethu. Masimlalela kuningi esiyogwema. Kuningi esiyophepha kukona ngoba that's why bekhona. That's why imboni ikhona ukuthi siphephe sizilungiselele izinto ezithile ezizayo emhlabeni. Ngiyathemba ukuthi lo mlayezo ukhona okufundile, khona okubonile. Busiseka la ukhona kube njalo. Zulu.